Asikubuyelele somukele kama kupastor wini. Imina ke lo ochaza amaphupho. Inamba yami ke uyoyisebenzisa kuphela ngoba inamba yi-channel kusoko 9 ekuseni ya 5 ntambama kuphela. Awukwazi ukungiWhatsAppa futhi awukwazi ukungifonela before 9 ekuseni noma after 5 ntambama. Phone from Monday to Friday kuphela. Saturday and Sunday ungifonele. Akuvami umusa, kuvami ibusiso. Sibheka la iTumelung. Amen, Pastor. What does it mean if it's chasing you? I've been searching for this interpretation. Ukhuluma ngeyasho la, uphupha eginyiswa yashi, uphupha eginyiswa yashi. Nange singakusho. 1, sibheka ngokusinto. 1, ngokusinto uma uphupha yashi uphawu olubo mali gijimisa. Olingasho kungenzeka ithongo noma isitalo sizama ukusondela kuwe. Ngoba umuntu obizo kodwa uyaliziba ubizo okanye uyaligwema noma ke uyalibalekela ubizo lwakho. So isingavela nje. Kwesinye isikhathi ke sikuveza ukuthi number 2, uma uphupha ke iyashi ngabe uphawu lomali gijimisa. Ayisho ukuthi ngenzeka ithongo noma isitalo sesikujikele sisondela kuwe ngolaka ngoba awulaleli futhi awulandeli ubizo lakho. 3, kuyenzeka uma uphupha futhi yashi uphawu olungaba lolu kwesinye isikhathi ma ligijimisa lokusho ukuthi ngenzeka kunomuntu noma nje uyakuphambanisela lesitalo noma uyasiphendula isitalo usijekele sikhombisa ulaka nento ukuthela kuphela. Futhi uma uphupha yashi kungawuphawu olungelubi uma ligijimisa. Oluthi ngenzeka ukhona umuntu okufunayo noma ke okushelayo okanye ongamfuni hlobo futhi ombalekelayo. Ngeza kunesesheli noma kunomuntu okulandela kufensa. Yabona? Baleke ngalo lokho iyashi lingavele mangukuthi lijaha aluzingo la kusho ukuthi kunesitalo nje sizama ukusondela ku if lijaha aligijimisi ngoba lifuna ukulimaza liyakujaha nje usho ukuthi umuntu obizo umuntu kamoya kodwa kunasisitalo siphakamayo esikulandelayo sikusondela kuwe. Yabona? Kuphela ngoba kuwumuntu onobizo ufuna kwamukela ini ubizo kuphela. Kodwa ke abanye kuyenzeka njalo iyasho ngoba bemgada ngemithi bemthumela ngemithi bemthumela ngemali. Yabo. Siyabona.